Fundani phela bafethu, fundani. Ngizobona sofunda lana i-conservation of momentum. Ufunde lana, siqeda lana ukufunda sobhala i-test, sibone ukuthi sikuzwileni esikwenzile namhlanje, yabo. Ungazi ukuthi besingeni lamahhala. Fundi nje bafethu, yabo, ngiyanithemba bafethu. Mbhalo mfethu, bhala, bhala, bhala. Sister, bhala, bhala. Mfundi, nina momentum ne? Yeah, bhala, bhala, yazi, bhala, bhala. Ah. Kusa kahle lo, niyafunda kahle la. Oh. Kuyalunga kodwa nompumelelo. Yes. Kuyalunga nalapho kulive. Ngunyoko mina, wena ulahlekelwe unyoko, uphuma ngalesikhathi. Baba, ngeke extra class. Extra class? Yebo mama. Ingane ofunda nazo ngesikhathi zibuyile, pho wena ngalesikhathi? Bengu extra class. Yazi wena, ngizakudonsa kakhulu ngempama mina. Uma ufika ngalesikhathi uzopheka nini, washe nini futhi? Mama, ngizopheka Njengoba washing manje. igcwele ingaka nje. Mama, ngizopheka ngiwashe. Akusho ngathi wanyakaza-ke naye, washing igcwele endlini. Ngiyala. Ngizwile esikwenze namhlanje konke, angithi? Yes. Okay, hayi, sesingahamba, sesingayibhala kahle namhlanje. Hayi, sizohamba kahle kude. Sas wena Lindo, sacela usale, cela usale. Kusasa kuzosala omunye, sizwana. Oh, Lindo, yazi into ebengithi usalile, ngifuna uzongihlinela ngale ekamereni ne. Cha, ngicela nje mntanami, yabo. Nakho engizokunikeza kona ukubonga. Oh, ungakhali mntanami, yazi. Konke okwenzekayo uzojwayela. Noma ngathi udingani, ukhulume ungasabi, sizokwenzela yezwa. Yezwa? Hambe kahle, bye. Hayi bona umhlolo. WeLindo wena. Lindo. Ma. Yebo kahle. Usalala wena ngalesikhathi? Ma bengalele. Wenzani? Ma bengikhathele. Wena njalo uma ungakhathalanga ulele, uma ungasema-class lawe. Yazi wena usungijwayela kabi, wena usungijwayela kabi wena ntombazane. Eh wena ngunyoko mina ngunyoko. Unyoko wakho wakushiya la ekhaya emnyango. Nobaba wakho naye wafa ngishanga nalutho. Foko hamba ngiyakusebenzela wena wena kumele uzolala la ekhaya. Ntombazane, asisilingi inkosi, azingilingiwe la ekhaya. Hey, asekumithi nje kona lokhu. Hayi bo, yini inkinga yakho wena ngathi uyakhala nje? Ah ma akusilutho ma. Akusilutho kanjani? Ma, Ngoba ngiyabona ukuthi uyakhala. Ukhaliswa yini abafana? Cha ma hayi. Yini kanti inkinga? Khona into engiyibone lezi zobuhlungu estradeni ingakho. Uthi ukhalelane wangitshela abafana? Cha ma. Sebakugilile ntombazane. Akusilutho ma. Hey, akukhuluma iqiniso kwenzakala ntho. Ngiyakubona phela mina singane. Ukhuluma iqiniso ma. Ngikhulelwe. Ukhulelwe? Hey kahle wena ngazongilethela umhlolo. Ma ngikhulelwe. Manje usokhulu sobani lela kuveza ndlebe lakho? Ngikhulelwe. Ubani khona kanye kumithisile? Uthisha. Ungazusukela uthisha, uthisha ubani loyo? Akosho-ke ngempela ukuthi lelo veza ndlebe labani? Elakabani? Uthisha Dlamini. Ngazosukela uthisha Dlamini wena. Ave elungile loya thisha. Ave ehlonipha futhi. Ma Ngale nje uzumsukele. Kuye ma. Kahle wena bohamba meseta ufika la ekhaya ngabo 5 angithi Ma bengena bowubhizi ugijimisa abafana sosukela uthisha. cha ma akusilo. Akuchaze kahle, chaza kahle Ma ntombazane. uthisha uyena. Ubani okwenze nje? Ngikhulelwe. Uthisha Eh? Dlamini. Kahle ngokusukuma ukusukuma usukuma uthathe yonke intundu yakho uhambe uhambe uyofuna unyoko la khona ukuthi ufile noma uyaphila uzwa uma ngabe afile uzawumvusa ethuneni bhalisha yonke imithwalo yakho uhambe. Dlamini ma. Awuzwa ukuthi ngithini wena? Thisha uthisha uthisha wenzeni wena usuke esithisha obhizi gijimisa abafana. Itiye lami selize lipholile. Hayi ntombazana shesha phela. Ha. Ngaze ngakhathala uwe, ngiyakondla. Ngiyakondla, ngiyakuthengela impahla, ngikwenzela yonke into. Nami olanda ivezandlebe. Hayi kuhambe benomnyoko futhi noma bakwangishiya la wafa nje langa lutho. Kade ngisebenza kanzima for wena. Akwenza ngathi uyaphuma ke kami la. Umuzi wami lo. Hambe ufuna unyoko la khona. Ngikunikeza ithuba lokugcina. Uxolisa ukunuka wena. Ngiyaxolisa. Hamba ufuna uyiswa lezi zandlebe lelo phethe yezwa. Angithi wena usokona ukuthi umfazi. Ngitshela ukuthi uthisha mina. Ngiyaxolisa. Ngithe hamba ufuna uyiswa lezi zandlebe lelo phele wena. Eh angithi wena usokona ukuthi umfazi. Ba. Eh angifuni la hamba hamba. Eh hamba bo. Hamba ngithi ngikwenza umuntu. Sukuma sukuma ngisafuni mina la kami. Wena ngikwenza umuntu isilima. Ngiyakukhulisa ngiyakondla ngikwenzela yonke into. Usathanje hamba. Unamandla okurong nokuthi uhambe nemthwalo la. Le mthwalo imali yami le. Yonke into hamba nayo la imali yami. Hamba hamba ufuna ubaba leyo ngane. Hamba. Sobona ukuthi umfazi la ekhaya. Abafazi ababili abahlalisana endlini eyodwa. Manje usho uthini? Eh, ngithe hamba la kukami la. Abafazi ababili abahlali esibayeni esisodwa. Hamba hamba. Phuma ngesango ntombazane. Hamba bo. Hayibo, and then kwenzakalani ngomthwalo na? Ngani uma ungixoshile. Wenzeni? Ngani akhumbula besingena ama-extra classes sonke. Ah. Tisha loya ungezi ukuthi qedile khona. Hayi bamngani, ayisukukhozela ngalo thisha. Bosalelani. Ngani uye wathi nginenkinga nami nami ngabe sengihlala naye. Manje wangezi ukuthi ngibe pregnant. Noma ngapha akangikholwa ukholwa nalo thisha lona. Angazi nokuthi ngenze njani. Manje mina bozoyenzani ke? Ngani besicela ukucupha uma ngikhuluma nomama wakho. Hayibo. Uthini? Akusiwo lobo uthini la ngenkathi sithi masabe nje uthi wena uyasala. Uthi wasingena. Namhlanje somngani wami sesweni. Hayi. Bengicela ungihambele nje. Ngiyacela. Uyangidisturb nokungidisturb. Suka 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 hey. Ngani? Suka suka. Yes sis. Sisweni lo mngani wami. Hayibo. Ngathi ungasuka nje uyodlalela le. Hayibo. Nalibhadi lami bo. Hey. Umuntu uzongijwayela kabi. Sisweni bomngani wami. Sisi, sisi. Oh. Thini indaba yakho? Yabona mnumzane Dlamini. Yalinda, ufunani? Kwenze njani? Ngikhulelwe. Manje ngihlanganaphi naleyo nsambathe ongitshela yona-ke? Ukwazi konke. Ungikhulelwe yingane yakho and. Hawu, serious, usudokotela ungangitshela lokho? Ungibhedeli la ngane, ngisebenze kanzima kabi ukuthi ngibe la ngikhona njengamanje. Uzofika wena ufike nje singazi ukuthi uvelaphi. Ungangibhedeli sisi, Thisha ngicela bakufakela ungiphumele. nama-extra class ekubeni wazi ukuthi. Ngicela ungiphumele ngegate. Ama-extra classes kwakumele ngiwafake, nganifuna ukufunda. Ngicela Sasifuna ukufunda. Ngicela ungiphumele ngegate sisi. Lindo. Lindo, Lindo, Lindo. Ungalinge utshele ngale nto eyenzakele phakathi kwami nawe. Uma ungakulinge ngizokubulala. Yezwa? Uyangizwa ukuthi ngithini? Ngizokubulala ngisho kungathiwa sengiboshiwe phinde ngikubulale futhi ngoba nginabantu mina nala ngaphandle yezwa? Ngiyaziwa yonke indawo cela ungiphumele. Hamba ungaphinde futhi ungangitshela mina. Hamba. Hamba, hamba, hamba. Wenze ngathi uyasheshisa futhi. Akusheshwe la. Hey. Uzongibhedela ingane. Hayibo. Lindo, Lindo kwenze njani inkosi ngimthwala imngaka? Uma ngixoshiwe futhi ngikhulelwe. Unamanga? Lindo inkosi ubani wenze lesigameko kuwena? Umncane kangaka nkosi yami. Thisha Dlamini. Ubani? Thisha Dlamini. Hayi bulindo. Ngasiphi isikhathi inkosi? Ngiyakhumbula ngenkathi sengena ama-extra class. Oh, ngiyakhumbula ama extra classes bewakhona. Kwase Maye uthisha wayehlezi ethi mina nginenkinga kabi. Lindo bebekuphi abanye? Kwenzakala into enjena Lindo? Ma'am, kwabanye wathi bahambe. Kimi wathi msale nginenkinga. Uma nginenkinga kanjalo wathi ufuna ukungisiza ngoba kwenzakala isikhathi. Awushe phephisa Lindo. Manje uyaphi inkosi Lindo? Asambe Lindo singena lapha kwami akunankinga. Hawu. Bamba. Mfukhala, mfukhala, mfukhala. Hawu, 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 hawu. Yazi ngidumele. Angazi ukuthi ungathini Lindo yazi. Oh, hayibo, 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 hayibo. Angazi ukuthi ngithini yazi Lindo. Ngoba uyongithuka. Na. Hawu Lindo. Hawu Lindo. Awungaze ngabuza ubuhlungu yazi. Ngena, ngena, ngena. Oh. Ngiyagxila kathole. Uthisha besingena sonke. Nabangani bami. Mama singena sonke. Bahlezi ethi ngisala ngoba yimina owayekade enenkinga. So uma ngisala kanjalo bengazi nothi ugcina sebengihleli. Hawu Lindo. Eish kwaze kabuhlungu yazi. Akusona sakhe kanjani kuyena obekade yonke lento le? Hayi uthi Dlamini inkosi yazi lento ayifani nayo. Uthi uyithe uma ngase ngatshela umuntu uyongithumela kwabakithi. Hawu Lindo ngaze ngaphoxeka yazi. Hawu Lindo. Indaba ama extra classes phela bekuyinto right niyacash up lapha isizoqhubeka kanjani ke mase kuvela into kanjena. Hayazi ngibuhlungu. Yazi into ekumele ngiyenze Lindo. Yabona le i-serious ngempela ukuthi ngimlandele uthisha ngiyamconfronta ngiyamtshela ukuthi hey wena nje kumele le ndaba yakho iphele futhi kumele ngihlangane nabaka department bosima kunje aphele umsebenzi. Umsebenzi wothisha ukuthi banifundise ngithi Lindo. Manje masokwenzeka esebona umfazi kuwena inkosi. Makade aphekimithisa futhi. Kuzobe ngihlangana naye. Lalela ke Lindo ne. Ngicela usale la uzophepha yezwa. Ngicela usale la ngiyakuyena manje. Ayikho phela lento le, ayikho. Hawu. Hawu, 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 hawu. Uthi xela igama lesikole sethu phansi mosima kunjalo. Inonsense le. Hawu. Kumele ngimthumele message futhi ukuthi siyahlangana. Futhi ngiyamlanda. Hayi ngisodlala uthisha lapha. Singadlala uthisha lapha. Ube right yezwa. Uphe usezandleni eziphephile manje yezwa. Musukuthuka uzoba right. Angithola kahle Clever. Wangithola kahle. Awuma kancane. Lalela, lalela. Wo. Yini inkinga yakho? Inkinga. Yini inkinga yakho? Wenzakala ngaphakathi kwakho nolimi. Kami. Hayi, hey, hey. Angeke ufike usuke la usuka khona uzongizela nomshiso. Kuyashisa nalapha. Cela wehlise umoya ukhulume nami kahle njengomuntu omdala. Uthini ke? Ake ulalele yezwa. Okay. Kasodlala naso. Wena ufaka ama extra classes. Kufundisa ingane. Lalela, ungaloku uphawula. Uma uqeda lapho uthi Linda sale. Ekuseni uKalinda wenzani? Ulala nengane wena. Sukela lapho uyayimithisa wena. Wo. Lalela, asikwazi ukuphikisana. Yazini ke wena? Yabo sihlakaniphile. Kusasa lokho kusayo ngifaka i-meeting. Yabo thisha bonke. Ngizokureport. Umsebenzi wakho uzokuphelela. Awukwazi. Ungalingi uyenze leyo nto yezwa. Ungalingi uzame. Yezwa. Ungalingi uzame yezwa. Okay. Ngiyakutshela mina. Ngizokubulala. Ngibulale nayo Lindo lo wakho yezwa. Angeke ngize ngitholakale futhi ekubulaleni kwami yezwa. Sekuphumela ngomuzi. Kodwa Hamba. Hamba. Phumela ngomuzi. Hamba. Good. Uhamba. Wemizulu. Nanku umlayezo engizokushiya nawo-ke namuhla. Ungakhohlwa ukuthi ngiyayazi ingane yakho nokuthi ifundaphi nawe nokuthi uhlalaphi. Hambe kahle. Bye bye. Wathi ngifonele umbazi. Eish. Embazo mfethu. Ya. Angithi uyakhumbula ukuthi kune-favor osangikweleta yona. Ya, ngicabanga ukuthi sekuyisikhathi ukuthi uyibuyisele ngakumina ke manje. Kunesipani engifuna ungishayele sona la. Kunomuntu engifuna umsuse kahle kahle. Ya. Phela uyakhumbula ukuthi mina ngakukhipha edayinani mfethu. Ngaphandle nje mina. Ngizokusendela isithombe sakhe manje lowo muntu loyo. Ngifuna nje kusasa nje ekuseni bese bendele kwelamathonga futhi. Sekalusa amadada. Alright, sharp. Ngizokusendela manje isithombe. Sure. Yes. Yes. Hey, nangoba umuntu ucabanga ukuthi ubani yena lo? Ngisebenze kanzima kabi ukuthi ngibe lami. Uzofika yena azongimoshela la. Hayi. Ukuthi ngidlele ngane khona ungenaphi? Hayi. Hayi ukuphapha nje. Naye ubuya la. Noma usangifuni kodwa sasisebenzi lokho. Yes. Hayi kodwa hayi ngithemba umbazo. Ngithemba umbazo. Njengoba sengitshele yena yonke into izohamba kahle. Uzoshaya isibhadlo nje. Ngithanda ngoba awukhulumi phansi. Hayi usho uma usho khona ushodayo nje usho nangempahla ngithini. Asingahlala nje. Sizani. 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 Ngifa. We. Ashu. We. Oh, no. You. We. We. Ooh. Awu kodwa Nkosi yami noma inyembezane ingane ngixoshile. Oh kodwa Nkosi ngithethelele. Ooh. Ah, shu, shu. Awu Nkosi yami. Shu. Ah, ah. Awu, awu. Inyama zami. Awu kodwa. Nenyama kipatwa makrem. Awu kodwa Nkosi thethelela. Awu ma. Awu. Ishu. Awu. Awu. Kodwa Nkosi yami. Ukhululeke. Kusasa nje uthisha lo uyobe elelele ebaliwe. Wena ukhululeke yezwa. Sikwazile ukuyokhuluma naye eish. Eish kodwa ngane yami. Isimo lesinzima kodwa kuzoba right yezwa. Kuzoba right.